ngilamule la mkhulu, ngifuna ukuvela ku-TV nje noma inyanga eyodwa mkhulu. Oh, okay, ufuna ukuvela ku-TV noma inyanga eyodwa? Noma inyanga ibe yinye nje mkhulu ngivela ku-TV eh. Okay. Hayi ubala kakhulu khehla lelo. Ikhona i-TV ekhaya? Ikhona ngiyibukile manje ya. Bakhona abantu abahleli lapho abayibukayo nabo? Hayi ngingedwa mkhulu kwamanje. Eh isando naso. Hayi mkhulu, wenze njani manje esikhona? Thatha isando baba uphihlize le TV. Bese uyalala for 3 days mawuvuka kulesithathu ilanga. Uzobona ukuthi uvela ku TV. Mkhulu ngeke ngizokufaka amaphoyisa manje mkhulu ngeke phela manje. Ufuna ufuna ngibulala i-TV yale endlini. Kanti ave ku Hayi angithi baba ngiyafika. Hmm? Ngilalele mkhulu. Ngilalele khuluma. Uma ungenza lento engisho mina uzobona wena uzovela ku-TV ngekudala bazofonela bebhizi. Leswa nje uthatha isando nje uyiphihlize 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 le TV. Emva kwalokho Phela mkhulu bengitshela mkhulu ukuthi mhlawumbe uzongenzela noma ukuyikhombanyana ngiyodlalela ngase-Auckland Park khona bezongibona lapho. Awushongo ukuthi bengakwenzela mina kube lula ngoba uma uzoza la kimi ngicela ungithengele i-one litre kapetrol ne-one litre kadizeli ne-one litre kaparafini ngifuna uma ufika la kimi ngizoqale ngikuthathe ngakho bese ngiyagijisa le khona emva kwalokho bese uyahamba uyodlala ngakhona e-Queen Park uzobona uzoba kuhle kanjani. Angithi mkhulu leyo khombo leyo wena ozofanele uqale uyisebenzise khona ngizobona ukuthi iyasebenza. Hayi mina ngifuna ukuvela ku-TV baba. Hayi phela inyanga iyona iqala ikhothe mkhulu mese-ke ngiyalandela-ke nami. Wena mkhulu ufanele uqale kuqala. Uchathe lolo. Ngachatha mina baba. Ngachatha eh, mina. Nangu umkhulu ofanele aqale siqale ngaye kuqala. Ngizoyithenga imeyili. Baba shuthi wena ufuna uvela ku-TV ungezi baba uyadlala. Hayi ngizoza mkhulu, ngizoza kuwena mkhulu. Isho ukuthi kuphi ngizoyiphatha lezo zinto wena ozoqala kuqala. Nomentshisi ngizowuphatha eduze futhi. Mina ngifuna ukuvela kwi-TV. Ubambe ngifuna ukuvela ku-TV. Ngabe kade ngivele noma ngabe nami ngayenza. Baningi abantu engibasizile ngale khomba. Abanye nje uyabahlezi babuka laphana. Manje usuzophila nabo. Abantu ade ubabukela kude sezobona la eduzane. Kufuna ngisho mkhulu la. Uyabona nje kulolo khuzane kunomkhulu bakho nokhokho bakho ongakazi babone empilweni yakho manje usuzokwazi ukuhlangana nabo nihlale nixoxe nabo nibingelelane kube kuhle konke. Sohlangana kuphi mkhulu le emazulwini? Hayi dlalela. Kwathi okusalayo. Lungile mkhulu bye bye. Hayi ngeke kwethu. No. DK. We DK. Sure. Mkhulu. Unjani gogo? Yaphila unjani mkhulu? Siyaphila. Hey mkhulu nenkinga la nihlushwa zinyawo zibuhlungu. Ziqale nini gogo? Sendina 2 weeks manje. Inyawo liyi-1 kwi-right. Mina ngizokulapha gogo ingaphinde zikuhluphe. Yebo mkhulu. Ya, ngicela kusasa ekuseni. Kusasa ekuseni makusa nje ekuseni kusasa uhambe ungiyele noma imuphi udokotela oseduzane lapho umtshela uDunyo Makhifikhifi noma isibhedlela eseduzane utshela uDunyo Makhifikhifi uthe umkhulu Makhifikhifi ucela